uthi ungithwala sizohlanganyela phansi kwaloseyili sihlanganyela ekuphakanyisweni kwegama lika Jesu la isebenza khona umoya engcwele ekhazimulisa uJesu ngokumangalisayo. Siyathandaza ke Nkosi ukuba makube njalo namhlanje akhazimulisa uJesu aphakanyisa uJesu kwazeke kulomhlaba wasemandeni ukuthi alikho elinye igama elinikezwe ebantwini ngaphandle kwegama lika Jesu. Makwazeke uNkulunkulu wethu kulomhlabathi esimi kuwo ukuthi lilodwa igama elikhothanyelwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba elika Jesu lona lodwa uNkulunkulu athokoza ngalo mhla uJohane ebhapatisa uJesu athi lowo uyindodana yami engithokozile ngayo izweni. Siyathandaza baba egameni lika Jesu waseNazaretha ukuba sithulise yonke imisindo uNkulunkulu wethu engcwele ibingavuka uNkulunkulu wethu ongcwele ukumelana nalokushunyayelwa kwalelizwi ukushunyayela kaJesu. Siyathandaza ukuba uNkulunkulu wethu makuhlokoma amazulu kuhlokoma umhlaba kuhlokoma intaba kuhlokoma amagquma namathafa enanela nje Nkosi ukuthi uJesu uyinkosi uphakema li akekho onjengaye akekho nongafana naye emhlabeni nasemagameni onke esiwaziyo sazi lona lodwa elika Jesu elinamandla. Phakama Nkosi yenkazimulo, phakama baba wethu onamandla onke. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sihawukele Nkosi salusuma nami Nkosi nakuleli hour ukuba uNkulunkulu wethu sikhulume njengokufanelekileyo izwi lakho uhlale moya engcwele olimini lwami. Laba abantu bakho yibo laba baba wabafela emthini wehlazo, washawa, wathukwa, wadelelwa,
wahlanjalazwa, walinyazwa. Kwakungenxela babantu. Napha namhla uNkulunkulu wethu labo abafele emthini wehlazo. Wangcwatshwa, wavuka, wawuvuke nabo Nkosi, wanyukela ezulwini unyuka nabo. Wahlala ngakwesokunene wafakaza umpostoli Paulus athi ukuphila kwethu kufihlwe noKristu endaweni eziphakeme. Yibo Nkosi laba uNkulunkulu wathi wena uNkulunkulu before the foundation of earth, wena uNkulunkulu wahlatshwa ngenxa yabo. Siyathandaza, siyathandaza, siyathandaza. Sithi mawudunyiswe njalo Nkosi kuze kube phakade. Amen. Ngiyacela ibandla lishayele uJesu izandla ngegama likaJesu. Thank you Jesus. Singahlala phansi. Kwabase Efesu chapter number 1 verse number 3. Hebrews chapter number 9. Thank you Jesus. Ephesians chapter number 1. Hebrews chapter number 9. Verse number 11. Angithatha ithuba ukuba sihloniphe umoya ongcwele phakathi kwethu ekhona noyisithandwa sethu sonke njengoba sikhona la isikholwa nguJesu. Ngihloniphe umpostoli kunye benomama umbuyazi, abazali uNkulunkulu asibusise ngabo ukuba babe ngabazali, babe ngabefundisi kithi, basifundise izwi lenkosi nevangeli likaKristu. Siyahlonipha kakhulu baba, sibonga ithuba lokuba uNkulunkulu maye kuthumele kunendawo sibe ingxenye yomsebenzi owenzakala endaweni yaseMandeni. Siyahlonipha kakhulu manje baba befundisi bonke. Ngicela uhambe emazweni kaBaba njengoba babengelelile onyawonhle. Ngiyababingelela egameni lenkosi. Ogogo lomkhulu, obhuti nosisi, obaba nomama egameni lenkosi nabantwana abancane, yonke indlu lonke ibandla ngiyalibingelela egameni likaJesu. Amen. Phatho hlelo sibingelela dubandlela bafundisi lapha baqhamuka lekwaceza Butus House enkosi uxhakaza. Siyabingelela mfundisi uNyandeni, siyabingelela abazalwane. I bless the Lord ukuthi bafike phakathi kwale ndawo. Amen. Ngiyacela abazalwane bami umzalwane ongangisiza sibukisane nalizwi lenkosi. Siqale kuma Efesu chapter number 1. Ngifuna nje isihloko sika verse number 3. Ngifundela ngifuna nje isihloko sika verse number 3. Angazi noma sikhona lapho. uPaul udumisa uNkulunkulu ngenxa yensindiso asenzela yona ngoKristu. Nakho-ke uPaul udumisa uNkulunkulu, umdumisa ngenxa yensindiso uNkulunkulu ufundisa uXulu asenzele yona ngoKristu. Shuthi nje sesingayivala abazalwane inkonzo sithi ayikho insindiso ngaphandle kaKristu. So selingaphuma ke isonto manje. Insindiso njengoba uPaul nje ekhuluma lesihloko bazalwane sisodwa sisitshelwa ngokusobala ukuthi mawufuna insindiso awukwazi ukuyibheka kwenye indawo. So make seke sakho yazi ukuthi make kwakhulunywa ngensindiso akangaphatha uKristu, akuyona evela uNkulunkulu. Ngiphinde futhi bazalwane yabona njengoba silapha nje thina sithi sisindisiwe bese sithi egameni likaJesu nansoka insindiso. Ngoba uma kwenzeka kwakhona umuntu ophakamisa insindiso wanciphisa uJesu baleka ngenyawo zombili. Ngoba insindiso uPaul adumisa ngayo uNkulunkulu yilesenzelwe yona ngoKristu Jesu. Nakhona isizulu bakithi, isizulu sakithi, uPaul udumisa uNkulunkulu ngenxa nathi igama elifike laba ukhiye bazalwane babo. uPaul udumise uNkulunkulu ngenxa. Uyabona ke manje lo yangenxa iwona uzosinika isithombe ukuthi uNkulunkulu udunyiselwana. Udunyiswa ngenxa yensindiso engobani? EngoKristu. Awu bafowethu senzelwe bafowethu, angimemezele ke manje eMandeni ukuthi senzelwe umusa wokuthi sisindiswe ngenxa kaKristu. Ngiphinde futhi bazalwane bami sengishumayela impela manje uNkulunkulu usenzela umusa wokuba sisindiswe ngenxa kaKristu. Kusho ukuthi masike saphatha insindiso asiveze umsebenzi womuntu ngoba akekho umuntu osindiswa ngomsebenzi wakhe.
sisetendeni. Akekho umuntu osindiswa ngenxa yokuthi yena wenzeni. Kunento ekhulunywa ukwenza ebaluleke kakhulu. Wathi ukwenza awukwazi ukuyeka izinto bese uza kuJesu. Ngoba izinto oziyekele wena zona kulula ukuthi wena ubuyele kuzona. Kodwa abafowethu simemezela into ethu woza unjalo kodwa ungaqhubeki unjalo. Ngithwala woza unjalo kodwa ungaqhubeki unjalo. Manje ke Hebrews chapter number 9 verse number 11 sigijima bazalo ngoba sizawugijima khona. Verse number 11, Hebrews verse number 11. Thank you Jesus. Chapter 9 verse number 11. Kepha lokhu uKristu esefikile engumpristi omkhulu wezinto ezinhle ezizayo wadabula ithabanakele elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla okungukuthi elingesilo lalokhu kudalwa. Wangena kanye kuphela endaweni engcwele. Ngicela bazalwane sibambeke le sibampela ke lo verse lo leli verse ivesi elikhulu lapha eBhayibhelini. Akhona amavesi naleli likhulu leli verse ngoba lizosivezela uJesu mhla ezongena ethempelini ukuthi uJesu akangenanga nje. Funda ke sisi wami ukuthi wangena isho kungengegazi lezimbuzi nelamathole. Uqale phansi verse 12 sisi. Uqale phansi yes. Wangena kanye kuphela endaweni engcwele kungengegazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe ezuzile ukukhululwa okuphakade. Verse number 13. Ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo kuhlambulula kube ukuhlanzeka kwenyama kakhulu kangakanani. Yes sis, kakhulu kangakanani igazi lika Kristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emsebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Inkosi ibusise ukufunde kwezwi lawo. Amen. Uthi ngihlabelele ngithi akhona amandla asegazini lika Jesu. Ngizokuvuka ingoma endala ithi akhona amandla asegazini lika Jesu. So bazalwane ngifisa sekushunyayeliwe kodwa nami ngifisa ukuzongena ekwathuleni umuntu ukuthi ukhona umuntu owafa endaweni yomuntu. So manje uPaul ebandleni lase-Efesu mayemdumisa uNkulunkulu Baba bese embonga ngalesi sipho saphakade uNkulunkulu asenzele sona. Uverse number 7 wakuleya chapter bese ethi kuye khuluma uJesu esinokuhlengwa ngegazi lakhe. Futhi namhlanje sizoveza nje uJesu ezohlenga umuntu ngegazi lakhe. Ngifisa abafowethu sikhulume leyo nto ukuthi kukhona umuntu nje owafa endaweni yomuntu. And lesi sigameko baba masenzeka ngicela ukwenza nje indabana fundisa uculo. Ma umuntu ephuma ebheke eThekwini, phuma nje eThekwini kwenzeke adibane nengozi. Lapha ku-N2. Limali imoto iphela imoto. Bese lo muntu imoto ilalele kuye. Kundlule nje umuntu athi awu nansi ingozi adonse lo muntu okusele ukuthi imoto ngisizwana abazalwane. Uma lo muntu ekhipha lo ehlenga lo ongaphansi kwemoto eginqekile kanti imoto ibisicuphele ukuthi ingcinye lo bisingcinya lo ohlengayo. Bambeni bazalwane. Ingcinya lo obezohlenga bese ukuthi lo ohlengwayo asinde. Ngithini mina ngithi njalo insindiso ngoba every time lo muntu osinde engozini
uyophakamisa njalo ma endlula ngasebridgini elingenele eMandeni athi kukhona inhlekelele yehla ngendlula la kuthiwe kwenzakalani uFokazungu athi ngangise ngozini kwaqhamuka umuntu uthizeni engangingamazi kuze kube namhlanje angimazi kodwa kunento engeke ngikhohlwe empilweni yami kwakufuza ukuba kufe mina kule yangozi yela kodwa kwafika umuntu mayefika umuntu kwangikhipha engozini wathi ngikhiphe engozini kwafa yena esikhundleni sami manje ngivumeleni bantu basekhaya eMandeni ngimemezela into ethi noma abantu bethi uJesu ungumJuda noma abanye bethi uJesu ungumlungu noma abanye bethi uJesu ungwase Middle East noma abanye uJesu bemkhomba phesheya kweyilwandle kodwa ladies and gentlemen kunento esimemezelayo namhlanje ukuthi nanoma niyasibona kwafika indoda thizeni andile ndoda eyafikayo sasingayazana kuze kuba namhlanje siyazi ngamehla enyama kodwa kunesigameko esenzeka kwakumuSayili kwabanye kwafika iHomseni kwabanye kwabeme idaradini kwamenyezelwa indaba athi wani nanonke nomilayo wani nanonke nikhatheleyo nanisindwayo nikhathalelani ekhona umuntu athi Jesu abakhatheleyo nabasindwayo abathatha ijoka labo balinikeze yena ukuba lakhe ijoka nyamemezela manje badani ukuthi namhlanje sizomemezela isiganeko esifika ngomuntu ukuthi ungabusafa kanti uJesu sewafa ungabusaphela kanti uJesu wafa ukhona umuntu owafa endaweni yethu sasimele ukufa sasimele kulahlwa incwadi yeqala yayikhona lalikhona icala laliphansi kwethu kodwa kukhona umuntu kukhona umuntu thumata kukhona umuntu igama lalo muntu uJesu osindisayo ngenxa yamatala ngenxa yayiphambeko ngoba asathi uDavide wasendulo umama nobaba khulumani bangithabathela esonweni kusho ukuthi sithe sizalwa ngegazi lakwaDlamini kwasho ukuthi isono sasivele siphakathi kodwa ngiyamemezela bafowethu kukhona umuntu owafa endaweni yethu igama lakhe uJesu igama lakhe uJesu ngizwe uJohn chapter number 9 mabefika oPeter babona indoda eyayizalwe ingaboni bathi oPeter le ndoda mayizalwe ingaboni bathi ubani owonile babuza uJesu kona yena kona abazali bakhe athi uJesu ukhululekana akonanga kwenzakaleni Jesu ukuze kubonakaliswe inkazimulo kaNkulunkulu namhlanje siyathandaza ukuthi kunomsebenzi ozobonakalisa wenkazimulo uma selike lawa leli thende bayomangala abantu uma begcine izolo ngenye into mabethi bayavuka ngakusasa ngenye into bethi abantu kwenzakaleni ngadibana nomuntu babuza abazali bathi ubone kanjani wathi lo mama usemdala ukuthi akayikhulumela bafika abantu umpostoli bezobuza le ndoda uJesu eseyiphilisile usinde kanjani ngoba lo muntu okuphilisile uyisoni nathi indaba uthi lo baba anginandaba noma ningathi uyisoni noma ningathi uyona kodwa ngesoni khona into eyodwa engiyaziyo ukuthi I was blind kukhona into engiyaziyo I was blind but now ayikusasa but kodwa manje khona into engiyaziyo ngoba
abanye babambuka uJesu bambuka ngesoni kodwa kukhona abambuka uJesu bangambuli isoni babona uMesaya babona umsindisi uyabasaphutheni mawubheka uJesu umbheki njengendodana kaJosefa kanti kukhona into engaphansi kokuba indodana kaJosefa. He is the savior. uJesu uyasindisa bafowethu, uJesu uyaphilisa, uJesu uyasindisa, uJesu uyaphilisa, uJesu uyasindisa, uJesu uyaphilisa. Loba nenkinga mawumbuka uJesu umbuke ngomJuda ngoba thina sibona iJuda sibona umsindisi, thina sibona umlungu sibona umsindisi, thina awunakufika umhlabelelo but now oh angazi phela but now we are no more, we are no more strangers, no more strangers and foreigners and foreigners. We were born by faith, by faith. We are the temple. We are the uthi omunye kanjani sibe kanjani zindlalifa zikaNkulunkulu kanye naye. Nansi impendulo ilula, simple question. AmaHebheru athi umsebenzi wompristi omkhulu azoveza manje uJesu njengompristi omkhulu. Singayikhohlwa isihloko sami, Paul udumisa uNkulunkulu ngenxa yensindiso. Masifunda AmaHebheru athi AmaHebheru kwakade kwakhiwe ithabanakele, and ithabanakele maselakhiwe laba nealtari legolide, umphongo lo uhlala khona, kukhona induku kaAroni eyahlumana, kukhona zonke lezi zinto ezazikhona kwi-covenant bond. Kusho ukuthi bese iBhayibheli kwakukhona indawo okuthiwa indawo engcwele yabapriest, bese kuba khona indawo engcwele ngcwele eyompriest yabapriest, bese kuba khona indawo yompriest. Nakhona kule ndawo okuthiwa indawo engcwele ngcwele kwakungena umpriest. iBhayibheli lithi umpriest wayengena kakodwa ngonyaka. Ma engena lo mpriest wayengena ephethe igazi leyinqama, phethe igazi leyimpongo. Angazi impostoli uyongilungisa ba, kusho ukuthi umuntu wayehlupheka ngalesi sikhathi wayengenalo usizo. Umuntu owengenampongo nongenayo imali yokuthenga imbuzi futhi wayisenkingeni ngalesi sikhathi. Futhi yena unesono sakulonyaka, nangonyaka ozama engenaso imali, unesono sonyaka ozayo, nakuloya nyaka mayengenalutho unesono. Futhi izono zakhe zaseyilakanyela ngoba engenayo into azoyisa kumpriest. But praise be to the Lord. Ngiyantshela nje awubonga uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke uJesu mayefika ufikele into enisa kulesi asivumelwano esidala nesivumelwano esisha ezoba ngumhlanganisi waso. Ukuthi ke nanku umsebenzi ukuthi mshikashimi. Lithi iBhayibheli ke wangena uJesu mayengena endaweni engcwele ngcwele, lithi iBhayibheli wangena once bese lithi ezesilungu and for all. Ngoba umpriest wayengena kulonyaka nangonyaka ozaphinda angene nakulonyaka, kodwa bafowethu makabonga uNkulunkulu wasezulwini. Ngoba uJesu uqaphashe wathi ma engena kunendawo okuthiwa isihenqo, the curtain eyayihlukanisa indawo engcwele nengcwele ngcwele. Kodwa ma elenga esiphambanweni omdala kunensuku, lithi iBhayibheli lesi yasihenqo sadabuka phakathi. Masidabuka lesi yasenqo nansi indaba sithi isihenqo umuntu obengavumelekile ukungena endaweni engcwele ngcwele, umuntu obengenamandla ukungena endaweni engcwele ngcwele, umuntu obengenambusi ukuba ngena endaweni engcwele ngcwele, umuntu obengenankomo ukuba angena endaweni engcwele ngcwele. Kodwa ngokulenga ukufa uJesu
esesiphambanweni wathi ukufa kukaJesu kwasekuthi nawe ohlupheka ukhulumana, nawe ohlupheka ukhulumana, nawe ongenambuzi, nawe ongenagazi, nawe ongenankomo, nawe ongenampongo, it is the time. Wasani nonke abampofu nabatabile, abagulayo nabaphilayo, abahlupheka nabangahlupheki, asesisi isikhathi sayibongo, kodwa sekuyisikhathi sikaJesu. Akekho ozaba nesaba athi mina angizwanga lutho. Akekho ozaba nesaba athi ingane ayisebenzi yakuyithatha into yokuthenga insindiso. Akekho umuntu ozothi mina nginamali, ngoba insindiso akusiyimali, insindiso akusiyo imisebenzi yomuntu. Uthi angibamezela uthi ngomusa sisindisiwe, ngomusa sisindisiwe. uJesu wasivulela indawo engcono yokuba sikwazi sonke. Nathi iBhayibheli elikhulu libhala lithi uNkulunkulu womndeni wonke, uNkulunkulu wezizwe zonke wasithenga ngagazi linye, saba ngamadodana namadodakazi ngegazi likaJesu. Manje ngiyanimema, nasi isimemo ngiyasifaka namhlanje ukuthi nansi insindiso ifikile emandeni, ifikele abampofu, ifikele abakhulu, ifikele abanakho, ifikele abangenakho. Nansi insindiso engatholwa ngemisebenzi yakho. Awubuya, awufuneki ukuthi wenze into ethize. Mhlambe angicacise impostoli ngoba sisemakhaya. Umsebenzi wegazi lithi iBhayibheli, leli yagazi ma elalifika nompriest lalifika nje lihlamba inyama. Yebo? Kodwa unembeza oqhubeka kufa. Ngoba igazi lezimbuzi alinawo amandla okususa isono, kodwa linawo amandla okusibekela isono. Angithi abanye bethu nje bayi product yesono, kodwa yakhisha inkomo yenhlawulo. Kodwa masibuka uNkosikazi, sibuka umama wakhe nobaba wakhe abalala bengashadile, kodwa inhlawulo yakhishwa. Angazi ke njengathi singahlawulile ukuthi impostoli kwakuma kanjani ngalesa sikhathi, kodwa kumakabonga uJesu. Ngiyaphinda futhi, angazi ukuthi ukuba sifika ngensindisweni sasiyoba njani, ngoba sazalwa ngomama, ubaba wahamba, ubaba shuthi ngasala nomama, ngingasazi nesibongo sika baba, ngingamazi nobaba. Umbuzo uthi kazi ngangiyoba njani ukuba ngifikanga ngoJesu. Mhlambe ngabe kuthiwa ngilandelwa yibhadi, mhlambe ngabe kuthiwa ngilandelwa amashwa, kulungile ke noma ekhona amabhadi ekhona amashwa, kodwa kukhona into engiyaziyo ukuthi xa kwachitheka igazi. Awuthi ngehle futhi ngicacisele ukuthi kwangabalekanga ukuthi uJesu uvela kusiphi isizwe, kwaba ukuthanda kaNkulunkulu nokukhetha kwakhe ukuthi uJesu abe ngumJuda. Nansi into ayibalekile, uma uSamson umfana oningane yakwa iPhone ntombazana bahlangana kwaphuma isizwe, kwaphuma ingane, kuye kuthiwa lapha emakhaya kufuneka inkomo engeza amacebo, kuthiwa inkomo yenhlawulo. Angikaze ngizwe impostoli kuthiwa kufuneka inkomo ebomvu noma kufuneka inkomo emnyama noma kufuneka inkomo emhlophe. Into efunakala ukuthi umfana azokhipha inkomo yakwa iPhone, ngoba umfana kuthiwa wona umuzi wakwa iPhone. Nansi ke indaba, abakwa iPhone bayamthuka umfana wakwa Samsung, bembize ngenja, bembize ngawo amagama. Basuke abafana beze ngabezothi inja besho ingane yabo idla amaqanda kushaba kwabo.
ebese abakwa Samsung bekhipha inkomo beyisa wa iPhone beyothi umfana wethu wonini sizogeza igceke. Nathi impostoli into enginothisa umfundisi uClabasha ukuthi umbala wenkomo ubalekanga. Nansi into ebalekile ukuchitheka. Ma ike yahlathwa inkomo kwase kuchitheka igazi. Buya uzwa abakwa Samsung abakwa iPhone ebebethi lo uyinje bethi lo ungusibani. Ngoba egazini kukhona lento okuthiwa ukubuyisana. Manje bafowethu angimemezele ngesibindi ukuthi kwangabalekanga kangaka ukuthi uJesu uvela kusiphi isizwe. Kodwa nansi into eyayibalekile bafowethu ukuthi uJesu ayolenga emthini wehlazo. Nansi into esifunayo ukuthi uJesu olenga emthini wehlazo ukuthi makuphume igazi. Makuke kwachitheka igazi. Odlamini abangazali noNkulunkulu. Oqulu abaqabene noNkulunkulu. Bese kuba khona ukubuyisa kuba khona ukubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. iBhayibheli libhalile lathi lokhu kuhle kuyabongela emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Uthanda abantu bonke basindiswe bafinyelele kwazini iqiniso. Bese lithi iBhayibheli elikhulu ukuba munye uNkulunkulu siyafuma sonke singabaka uNkulunkulu. Manje nathi indaba engixakayo bese athi ngokuba munye nomlamleli inana phakathi komuntu noNkulunkulu kusho ukuthi amehlimene the striker the defender uyadwa bafowethu uyadwa umuntu akwazi ukulamulela umuntu aqabene noNkulunkulu. His name is Jesus. Wazalwa ngomoya ezalwa intombi uMaria wagijima njengezingane zonke atobhala impilo wasiwa imfesane engummangaliso. Wehla washiya amazulu wagogobala esibaletweni sentombi uMaria wazalwa waphila njengezingane wanyukela ethempelini njengokosiko. At the age of 30 years yashintsha indawo. Lo muntu fundisa uClabasha lithi iBhayibheli waphila kubantu aphilisa abantu esindisa abantu ememezela ngombuso kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wabethelwa. Memezela umuntu ithempo stole emthatha. Ithema ngishumela emthatha ngathi uyedwa umuntu ofanele ukukhonza. Ngishaya yilo owadala izulu nomhlaba nakho konke okubonayo la emhlabeni uyena uNkulunkulu. Ngase ngikhuluma amagama amakhulu angazi ukuthi no interpreter kanjani. Ngase ngithi xulu uma kwenzeka ukhona lapha phakathi kwethu ukhonza uNkulunkulu ongayazi indlela yokhoza emoyeni shiya. Number 2, uma kungenzeka ukuthi wena ukhonza uNkulunkulu mase ngake simthathe sithi asigijime siyolwandle bese sithi olwandle sicela usikhombisa indlela yomkhulu kulolu lwandle. Ma ehluleka ukukhomba indlela yomkhulu shi isizathu ingoba uyedwa umuntu elithi iBhayibheli eqaleni wayekhona uLizwi wayeNkulunkulu wayenguNkulunkulu eno verse 2 konke kusho ukuthi uma uNkulunkulu wakhe engakwazi ukukhanda ilanga, uma uNkulunkulu wakhe engakwazi ukukhanda inyanga, uma uNkulunkulu wakho engazi ukuthi imiphi lento eyenza ulwandle malifika ehlabathini bese buyahlehla, uma uNkulunkulu wakho engayazi into yokuthi impostoli yini ekhipha utshani emhlabathini noma ngakuthiwa kunomhlaba okugadasi yazi ukuthi kuyomila ihlahla la. Angiphindi njomane mfundi noma ngakuthiwa ugadasi wakini usugcwele inhlabathi wena uklina usukhipha izihlahla. Uma ngazwa yini uma ngazuthi kugadasi kunezihlahla lutho yizwe elathi emhlabathini akuphuma ihlahla. Manje uma kukhona umuntu ongenza ukuthi ukhonza uNkulunkulu kodwa ongakaze kuvele lutho esikubona kulomhlaba, you are in trouble. Umuntu osenkingeni la
wena. Uyazi ngobani? Ngoba kuzokwenzeka kufika isikhathi sokuthi ahambe akushiye emhlabeni angcwatshwe uphele ngayo. Hawu, kodwa iBhayibheli elikhulu lithe uJesu bethelwe esiphambanweni. And ngicela ukuframe kancane mfundisi. AbaJuda ngazi ukuthi babecabangeni jiba ngoba into engiyifundile umpostoli ukuthi umuntu mayephethe isando ephethe lesipikile uwodwa umsebenzi walowo muntu ukuyohlanganisa. Konke yokwakhiwa la. Awukwazi ukuthi uphethe isando lesipikile uye eplangweni uthi uyohlukanisa. Makungenzeka kukhona umuntu ophethe isando nesipikile ethi ngiyohlukanisa ngiyohlukana fanele mayohlukanisa uphathe isando kuphela kwanesipikile uyohlanganisa. Manje kunento bafuthi yenzeke emthini wehlazo noma kuthiwa ke la uyayithanda uyithandi lento yenzeke emthini wehlazo. AbaJuda babethi bayoqeda babe baningi uIsaya uthi apostoli babe baningi babethi uJesu ushiwe uNkulunkulu babe baningi babethi ulahliwe. Athi uIsaya wayengekho muhle ukuba sasingambheka wayengekho muhle ukuba sasingamamukela kodwa kukhona into eyodwa ayenza waba indoda yobuhlungu wasethatha abafundi isikhonza uJesu awahlanganisa umuntu noNkulunkulu. Sikhonza uJesu awahlanganisa umuntu noNkulunkulu uyedwa umlamuleli. Kwahluleka upresident, kwahluleka amakhosi, kwahluleka abazali bekhuza safika kuJesu. Manje sizomemezela into ethi kukhona ukuthethelelwa kwesono kodwa kusegazini likaJesu. Liyagazi lithi kuwe noma ungebani noma ungelutho noma ungenalutho kodwa ngenxa. Manje bafowethu sifuna ukushumela uJesu othi musa ukutikula utikulela isindiso. Insindiso ngeke uyigibelela ibhano uyoyifuna eMozambique. Ngiyathandaza ngiqedile. Insindiso ngeke uyigibelele uyoyifuna eUSA. Ayikho insindiso eUSA. Ila eMandeni. Yiyo le. Wena ubona useyile sibona umsindisi. Wena ubona abantu abakubangela umsindo ana abakubangela umsindo bazokuvezela umsindisi. Nanti igazi elikwazi ukuhlanza. Uyazi igazi likaJesu kunento yakho ngumpostoli. Uthi umpostoli igazi likaJesu kuthiwa li-stainless. Shuthi anasici. Igazi likaJesu alina sici. Blameless, stainless. Bese kungena umuntu onesici. Thiwa abanye ungumbulali, uyena ungumthakathi ngoba awenzeki umuntu afike kuJesu aqhubeka thakathi. Akwenzeki umuntu afike kuJesu aqhubeke nemikhuba obumnyama. Angazi noma nemizulu ohlabela uthi imikhuba obumnyama iyaxosha ikhwezi lokhu. Shoot makufika uJesu akwenzeki. Maye umuntu ahlangana noJesu. Kuke kwahlangana indoda ibheke eDamaseko. Lithi iBhayibheli yezwa unyazo. Balibona kodwa yayisizwe iphimbo. Kwakhuluma sawu ungizingelelane na. Wathi ungibani wena Nkosi? Kwasho ukuthi umuntu osehlangene nalo Jesu uzwakala esekhuluma athi anginamahloni. Evangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu. That man wayenikezwe incwadi eauthorize ukuthi ayobulala amakholo. Kwasho ukuthi wahlangana nomuntu endleleni eyobulala. Ananias embheka umbheka njengombulali. Kodwa uJesu mayembheka umbheka njengomuntu oyisitsha esihle. Awuyathandaza bafowethu sengathi namhlanje ngikufisela inhlanhla nakho umthandazo ukuthi uhlangana noJesu uhlangane naye ukuyilento yiyo kodwa mawuphuma la noma abantu bekubheka ngezolo lakho kodwa izulu mawuhlangane noJesu alikubheki ngezolo lakho. Manje thiwa umuntu ohlangane naye uyabonakala
manje ngizwe isililo enhlizweni yami sithi hlangana noJesu. Hlangana noJesu. Siyavuma unalutho. Siyavuma uthukiwe. Abanye bazi bakubiza ngamagama onke. Wazwanika igama lesimo sakho athi uyinyumbu, intandano, uyisihlahla, ngumlanjwana, uyilento engenabani. Kulungile. Izinto umpostoli emoyeni wami ngithathe ngibeka ku John 10. Uthi uyisela lizile ungakuphuphisa nokubulala. Shothi kungenzeka kunomuntu lampostoli okwafika isela baba umseza lafike la destroy impilo yakhe. Lamdestroy ngama drugs, lamdestroy ngotshwala, lamdestroy ngobuthakathi waloywa, lakudestroy ngomona. Ingane yakhe ibikhula kahle. Ithe ifika ku 20 years yathatha i-off ramp kanti sekufika isela. Bakwenzeki malifika isela kuhlekwe. Mala kufike khona isela kuyakhala. Mhlamba abanye isela libafikele emshadweni ukade ukuhamba kahle for 20 years. Zwakala umama athi angazi baba kaSibani bani ungishintshele kanjani. After 20 years of marriage kanti sekufika isela. Uze kukhalisalo kasithi angazi umzukulu wami ongijikele kanjani. Hayi wegogo ufika isela. Kodwa kunamagama amakhulu mina nanke enginginika wona. Uthi uJesu noma kunjalo ambuyazi kodwa mina uJesu bafota kanandaba ke nomsebenzi wesela. Shuthi sonke kwenza sisafocus emsebenzini wesela. Sesifocus emagameni athi kodwa mina. Kuthi angimemezela uJesu othi kodwa mina nizile ukuthi abantu babe nokuphila babe nakho ukucika. uJesu bafota usile ukuthi abantu babe nokuphila babe nakho ukuchithima. Kungenzeka isela lingena ngobuthakathi. Kungenzeka isela lingene ngama drugs kwakho. Yebo siyavuma lidestroyile isela. Kodwa uJesu usile ukuthi abantu babe nempilo. Babe nakho ukuchithima. Jesus. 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 Memezela uJesu njalo. Othi kodwa mina. Hlangana nalo Jesu. Hlangana. Mhlawumbe istatement sami sengahlala phansi ngaso sithi ungavumi ukufa kufike eqala uJesu engakafiki. Yabo nje awuthi ngimemeze ngesibili. Leli ithande futhi enye into ezoyenza lizothi ungavumi ukufa kufike uJesu engakafiki. Yabo nje manje simphakathi kwakho nokufa. Simi ngoJesu. Sikuthi junction manje. Kristu ngapho kufa ngayo. Simlapha thina. Ungavumi. Kodwa vumela uJesu afike eqala. Noma sengafika ukufa. Ngoba to live is Christ. Ukuphila kunguJesu. Ukufa kuyinzuzo. And akekho umuntu ozozuza ekufeni kanti akamamukelanga uJesu esaphila. Bazalwane bami nathi iqiniso lithi uma ufuna ukukhomba impilo awukwazi ukuyikhomba ngale kaJesu. Isingisi sithi if you want to point a life, the point of reference must be Christ. Mabebuka bethi ngoba kulomuza kusebenza umuntu uphila kanjani uJesu. Ngoba phela siyakwazi wena ukuthi awuthatha intweni usurvive kanjani uJesu. Sasithi kuloya muzi kuzovalwa ngehlahla mhla kufa ubaba wakhona kwafa nomama wakhona kwasala ingane. Kodwa umuzi kaMasibani bani siubona umini kwenzakaleni selokhu bamukela uJesu nje. Apostoli uma ingane ikhule esiswini ingane mayiphuma izalwa after 9 months baba iphuma inenyawo iphuma inezandla iphuma inamehlo iphuma inamadlebe iphuma inomlomo namakhala. Kodwa ingane esiswini ayihambi. There's into oqala le ingane esiswini bazana kanjani. Number 2 ingane esiswini ayiphathi kodwa mayiphuma inani. Number 3 ingane ayidli ngomlomo esiswini kodwa mayiphuma esiswini iphuma inani bazalwane. Shoot zonke lezi zinto fundisi uMomvu ingane ithola esibelethweni. So angikhulume nje lamagama figurative. Ingane enga understand iyayinqaba izandla esibelethweni. Kanti ayazi ukuthi lokho kuthola esibelethweni akukhona kwesibeletho. Kungokomhlaba after 9 months. And lezi zandla zesibeletho
awuyidingi esibelethweni kodwa lezi zandla oyithola esibelethweni uyidinga emhlabeni. Inyawo oyithola esibelethweni awuhambe esibelethweni kodwa mawuphuma esibelethweni uyayithola inyawo phansi. Apostoli uma ugibela ibhanoyi lapha ebhanoyini uma selizosuka kuma labo sisi khonoma la phambili khonoma le emuva bese okhulumayo eradioweni achaza yonke into eyenzeke ebhanoyini bese ekhipha ivest bese beyigqoka le vest bese bekhipha isifonyo esakhuluma lokhulumayo asifaka. Uthi lokhulumayo makungenzeka akasho ukuthi kuzokwenzeka kodwa uthi makungenzeka ibhanoyi liba nenkinga enje phansi kwakho khipha le vest uyifaka uthatha lesi sifonyo uyasifaka. Uma ungena bazakhona into engizememezela uma ungena eQuantamini itekisi sonke siyayazi akekho ongazayigibela iQuantum. Uma ungena eQuantamini la phezulu kune window elibhala ukuthi emergency exit. La eceleni kune window elibhala ukuthi emergency exit. Apostoli le window ayikenzeki ingozi kodwa selikhona iwindi lengozi and alikaphahlazeki ibhanoyi kodwa isikhona into ethi makwenzeka ibhanoyi liphahlazeka nayi emergency. Ngisho sitimeleni uyayithola into ethi emergency exit. Ngisho building elikhulu uma ungene kuma building amakhulu uma uqala emsebenzini khona into eyenziwa ukuthiwa eyenziwa emsebenzini ithiwa nicocelwa ngebuild makwenzeka ukhala umlilo sonke umlilo ususivimbele ngapha kune emergency door ayikenzeki cabasha ingozi kodwa kunomnyango we-emergency. Awuthi ngimemezele njengamanje asikho engozini wena ubona yonke into right wena unemoto wena unemali wena unomsebenzi wena impilo ikhambela kahle wena usathi mama athi mntanami usathi ngilambile athi mina wena ayikho ingozi wena uyibonayo njengamanje kodwa uthi nangu udlamini namhlanje uzokunikeza i-emergency exit. Kungenzeka namhlanje ingozi awuyibona kungenzeka namhlanje ukuthi ayikho into oyibonayo ongaba senkingeni yakho kodwa ngimile namhlanje emhlabeni wasemandeni ngizovula igede lika-emergency exit. Usesibelethweni wena kulesi sibeletho ngizokunikeza inyawo ngoba kulo mhlaba siyadlula kodwa masedlula kulo mhlaba siyongena ngani ngale. Kungenzeka uJesu ungasiboni isidingo sakhe manje kodwa uJesu simemezela nganeno uJesu wangale kwethuna. Kungenzeka manje ungaboni ukubaluleka kaJesu empilweni yakho ngoba izinto zihambela kahle. Kungenzeka uJesu akakwenzeli lutho ngapha kodwa uJesu wanganeno kodwa uJesu wanganeno kodwa uJesu wanganeno akaphelele thuneni wangale kwethuna uyampinga lo Jesu esengumeli. Bayibhela ukuthi yasini bantwana nokuba sona sinomeli uthi umpostoli abhala amaHebheru uthi masisondele nokuba sinayo umpristi ongenakho ukuswelana nobuthakathaka bethu kodwa masisondele namhlanje sizovula isihlalo somusa legazi likaJesu sizovulela umuntu indawo engcono. Kungenzeka bafowethu usebuhlungwini obungaqondwa ngabantu kodwa kukhona umpristi oswelanayo kukhona umuntu oswelanayo nobuthakathaka bethu. Lithi iBhayibheli ngokuba wayelingiwe njengathi uyabazi ukuba umuntu uthi njani kunomuntu la odlula enhluphekweni. uJesu uyaswelana nenhlupheko yakho kunomuntu la odlula kwi-rejection. Ngiyamemezela nje ukhona uJesu oswelanayo nobuthakathaka bethu. Akho masisondele awunasi isihlalo somusa namhlanje sivuliwe emthini wasemandeni. Siyanimema siyanincenga sizosindisa umphefumulo wakho njengokuba unomshwayilense
umoya ngoba inyama naku umshwalense womphefumulo nangu uJesu osindisayo wasalinoke thana bantu basemandani mhlaba wonke kwabazwayo abangekho entandeni kodwa kunomuntu osekhaya nangu uJesu entandeni sondelani. Yes mbuya sesiyathandaza futhi nangu uJesu bafowethu nangu uJesu ufika amandeni bafowethu lithi iBhayibheli umuntu ozwizwi lami uthi ngimi ngasemnyango ngiyangqongqoza ozwizwi lami afule ngingene ngihlale naye wafula inhliziyo hlala noJesu asiphakame sime ngenyawo siyathandaza asiphakame sime ngenyawo siyathandaza cela ungabusathandabuza uma ukhona kule ndawo uthi uJesu ngiyamdinga because uJesu uyigaranti yokuthi impilo yakho manje nempilo yakho emva kwethuna isafe. Abanye abantu basinda uhafla ba right manje kodwa manje ngafa impilo yabo ayigarantiwe. Bathi ngifuna senze umthandazo nawe namhlanje mawuthi Jesu udingwa yimi ungakhohlwa uJesu ngegazi lakhe wayezothenga izehluleke ezifana nawe. uJesu ngegazi lakhe wayezohlanza lonke uhlobo lwezono. Enye into engiyithanda ngegazi lika Jesu asikho isono anganawo amandla okusithethelela ngoba lo Jesu sokwethula kuye kunezinto ezintathu ezigarantiwe. Asikho isono angasithetheleli, asikho isifo angaselaphi, ayikho inkinga angayixazulula, asikho isiqalekiso angenamandla okusibusisa. uJesu oyipackage uyikhombo mawuza nazono uyayithethelela, mawuza nesifo uyasiphilisa, mawuza nenkinga uyayixazulula, mawuza uqalekisiwe uyashitha iqalekiso sibe isibusiso. uJesu oyikhombo umdingela isimo sakho kodwa na ukhiye uyamukelwa. Mawusethende namhlanje uthi uJesu udingwa yimina, uyazi ukuthi amandla kaJesu la unamandla. uJesu mayeke wangena ngaphakathi kodwa nikhona nibathandeka. uJesu unamandla mayeke wangena ngaphakathi. uJesu unamandla mayeke wangena ngaphakathi, mayeke wamvumela. Uyabona manje kukhona abantu abenza izimo zabo zibe enkulu, bacabanga azathi umuntu angiyithandi lento engiyenzayo, athi omunye lempilo engiphilayo iyangehlula. Akulona iqiniso. Into edale wonke lo trouble awukamvumeli uJesu angene empilweni yakho. Uyobona ngalolo langa ukuthi lento oyibiza ngesiqhwaga ayilutho. Mhla kwangena uJesu, kodwa nikhona nibathandekayo, mhla kwafika uJesu empilweni yakho uyobona ngalola. One day kwakunendawo esasihlala kuyo yayine challenge yamagundane like never before. Uyabona la magundane ahamba ku roof, so ungazi into yakhona, uyazi lento ukwazi ukuyicontroller, iphuma la futhi igundane meke leza kuwe, ngazi ukuthi ikhonto enkulu ekuzoyenza. Kodwa musu ubona ukuthi nginewari nje lento into eyihlupha ngayo idla your peace. Amagundane emini ngathi awekho, akulinda during your time of rest. Ngesikhathi nithi switch off the light nithi niyaphumula mayiseqala aba active, because itarget yawo agada lezi ikhathi zokuphumula kwakho, because ngalesikhathi usaphithizela ayanyamalala, ngesikhathi uthi uyaphumula avuka. Bayazi abanye bamix usemente bezama kwakhona abantu abahlushwa amagundane la, bamisa ukusemenze nokudla leyanto uthi uyafica ayidlanga ngisho into encane or else idlile kodwa still umsindo usekhona. At one stage omunye wa decide into eyi-1 wathi bafowethu asilizingela ikati sezilithole la likhona, because asina choice, la magundane are too much. Wathola just one cat against many rats.
amagundane aqhamuke east, west and north, kodwa ikati laba yi1. Wathatha ikati wangalokho elihambisa phezulu erufini ayothi ejwala ukungihlupha liba la, elinye lijwala uqhamuka ngapha. Wathatha ikati walifaka endlini. Ikati alitshelwanga ukuthi lilethelwa amagundane, la ihambela nje endlini. Kwathi uma kuqala kucishwa amagundane eba active, lathi ikati uyabona ke kithi kuyadliwa nje. Lalela ke ikati athi yalo amagundane luwezwa nangephunga. Livele lizwe ukuthi kunegundane ozoqhamuka this direction, amanye aqhamuka this direction. Labambe lodwa labambe lesibili, amanye ayisholo wona. Abothi yabona kade kusekhala lokudlalela la, kodwa ngenxa yekati elisasifakwa la ekhaya, ikati libona amagundane akufanele lokhu wakhophisa itakuphi. Meke walanda ikati wafaka endlini, ilona elizodila nesimo sakho. uJesu somletha la, uyo wazi ukuthi inobhekene nayo. He will deal with your situation. Wena uhlushiwe abantu, uhlusha ukuthi uJesu akakafika empilweni yakho. Asivala amehlo sithandaze. Vala amehlo siyakhuleka manje. Mayikhona umuntu othi mpostoli umbuyazi, ngizwile ukuthi igazi lika Jesu liwenza luqeda umsebenzi namhlanje. Cela uthandaze nami umuntu wasezulwini. Just lift up your hand. Don't forget. Ungasiphakamisa ngazothi awukho sure. Ungaphakamisa ngathi akukhonjwa wena. Siphakamise siqonde sithi thwi. Sedlule somuntu owazi answer class. Uthi Jesu udengwa yimini isimo sami angayi ukuminyene. uJesu wabantu abathi kuhlangahlangene. uNkulunkulu akubusise young man. uNkulunkulu akubusise khona usandla ngisibona lapha sikamfowethu. uNkulunkulu akubusise nawe young boy. Yeah, it's good to see abantu beza kuJesu. uNkulunkulu akubusise dadewethu, izulu likubona kahle clear. Ngicela uphamise isandla nawe ungangabazi. Umhlabeleli wasendulo uthi ngeza kuJesu ngangemanikini. Athi kodwa ngikwesabanga ukuyinikela. Ngicela nisiphakamise isandla ungasehlisa mfowethu, ngoba mesike sehla ngazuthi ingilosa ibuye sangathi ngathi usushintsha umqondo. uNkulunkulu akubusise nawe dadewethu. Ngicela singababambezeli laba bantu. Ngicela nize ngaphambili, ngifuna uzothandaza nani, ngoba istep sesibili lesensindisweni. Esokuqala sokuthi uvele ukuthi ukhona, esesibili esokuthi uze ngaphambili uthi uJesu ongivuma phambi kwabantu uyakuvuma, nami ngiyamvuma phambi kaBaba nengilosi. My God, come on abazalwane mabe khona ngempela. God bless you boy. God bless you boy. Come mhlobo wami, woza mfowethu. It's a good decision. Kuneyinqumo othi uma uyithatha ubonke ngathi ngenza into engekho right la. Kodwa lesi mfowethu, it's a good decision. God bless you. God bless you sisi wami. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you too. God bless you. Ngikhona nibathandekayo. Ngifuna senze umthandazo namhlanje. Uma ukhona, maybe there's someone else osala ngemistake ngaphenduka ethendeni ngenhlahla. Ngiyakwazi ukuthi kumenyezwe kube contention yayo lo Sathane athi kusasa. Aphinda athi kusasa. Kanti uyazi kusasa ukuthi ubeke ugibe lo uthi ungeke uzubuye. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. Uma ukhona omunye othi Jesu udengwa yimi, futhi ngiyezwa ngikudinga phambi kwakusasa, ngikudinga manje. Izwa lisunyayelanga kusasa, lishunyayelwe namhlanje. Abanye bathi kusasa izolo. Omunye uthe kushunyayela izolo wathi kusasa. Yes, God bless you. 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 uNkulunkulu akubusise. God bless you. Sondela my dear. God bless you. Cela niphakamisa izandla mayikhona omunye osala ngemistake. Bazalwane, uJesu uzele ukuthi izoni zingabe isaba izoni anymore. Kungaba yihlazo neshwa nebhadi elikhulu kabi ukuthi ungaphuma nezono zakho umthethelele sefikile. Yeah, uyifake wena ejele. Esebhayili uJesu wathenga nangegazi lakhe akudeclare ukuthi sengokhululekile. Musu uthi wena I enjoy prison. Ufuna ukuqhubeka ngihlale la usuthethelele. Maqedwe ukushunyayela izwi usuka amatilongo sevuliwe wonke. So sokuyichoice ukuhlala kwakhe ejele. Siphamise izandla sithandaze. Cela uzothandaza nabo mfundisi uXabhasha uba asharishe uba senkosini. Nenza into enkulu bafundi. Awuze khona la mhlobo wami. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu akubusise. uJesu uyazi uyayikhulumela nabantu. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu. Mawulizwe izwi wenze njengalo ntombazana. Mawulizwa nje izwi ukuthi uNkulunkulu usakhuluma nawe, uvela uphunyuke phakathi kwabantu. Abantu la mabephuma la bayolala. Bane date of birth. Bane date of death.
bayafa. Ungasaba abantu, ungasaba umuntu. Uzulahlelo ukuphila ukuphakade kwakho ngomuntu. Mayiphuma la uyolala.